Sishayile ihora lesikhombisa kusihlwa nokusho into eyodwa ukuthi izindaba zesiZulu seyifikile. Lezi ndaba ke mbukeli sibethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Most of the injuries were the head injuries, so it was not consistent with a person who can be struck by a train. Siqale ngokusemthethweni namhlanje inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isigcawu esiphenye ngokushona kalowo owabe umengameli we-ANC inkosi uAlbert Luthuli kanye nowabe engummeli wamalungelo abantu uGriffiths Mxenge. The president has recognized the sense of urgency for us to work on enabling the resetting of the relationship between South Africa and the United States. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa selimemezele ukuthi kuzojutshwa lowo owabe yiphini likangqongqoshe wezemali umcebisi Jonas ukuze ayomela uhulumeni wakuleli engxoxweni zokuqinisa ubudlelwane neMelika. I'm not ready, my lord, to proceed. Seliphinde lahlehliswa icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa ngemva kokuthi ummeli womsolo wokuqala uadvocate Charles Mnisi etshela inkantolo ukuthi akakulungela ukuqhubeka naleli icala kwamanje yize ebenikezwe izinyanga ezimbili ukuze ayilungiselele. Mbukeli sikubingelele sikamukele indaba yenza kusihle igama lami noxolo mamtshali wakwamwale ihlaba ngelimhlophe qwa ake sibhekeke ukuthi siphathele ziphi namhlanje. Uphiko olushushisa ngamacala iNPA luvule kabusha isithangamiso ophenyo lwango-1967 ngokukhothama kwenkosi uAlbert Luthuli ngenhloso yokwethula ubufakazi obusha obungefani nalokho okwahlonzwa eminyakeni eminingi eyedlule. Balinganiselwa ema-27 abazobizelwa esigcawini njengofakazi bombuso kulesi sithangami esiqale namhlanje enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Umshushisi uadvocate Ncedile Dunywa utshele inkantolo ukuthi ubufakazi obusha obuqukethwe yiNPA ngokukhothama kwenkosi uLuthuli ngo-1967 abufani nalobo bethulwa eminyakeni engama-57 edlule. Umbiko wangaleso sikhathi waveza ukuthi awukho ugcopho wawukhomba izisebenzi zikaloliwe ngesigameko. Inkosi uAlbert Luthuli kwabikwa ukuthi yashayiswa yiguzu eGledo eStenga. Evidence shall be placed before your ladyship which will expose collusion between the security police, district surgeons, pathologists, prosecutors, and magistrates, including the magistrate that presided over the initial inquest on the 21st of September 1967. Ufakazi wokuqala namhlanje obizelwe esigcawini kube yiphoyisa uGodisa Manghamanyane ongomunye kwabe bejutshela ukuphenya nokulandelela amarekhodi ophenyo olwenziwa ngo-1967. I also attempted to trace my any photographs relating to the late Chief Albert Luthuli, as none were reflected has been part of the inquest record. I was looking specifically for the crime scene or post-mortem photographs without any success. Ukapteni uGhamanyane uphinde watshela inkantolo ukuthi umbiko wangaleso sikhathi wokuhlola kwesidumbu namanxeba akuhambisani nesimo somuntu owashayiswa yiguzu noma isitimela. Most of the injuries were the head injuries, so it was not consistent with a person who can be struck by a train. That's why we were looking for an expert regarding the simulation to check the possibilities of the injuries. Isicao sizoqhubeka ekuseni kusasa ngehora le-10 enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Kusenjalo ANC kanye namalungu omndeni wenkosi uAlbert Luthuli ongasekho bakholelwa ukuthi bangase balithole iqiniso ngokushona kwakhe. uLuthuli wahlomula ngendondo iNobel Peace Prize futhi oseke waba ngumengameli we-ANC washona ngo-1967. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama-50 umndeni wakaLuthuli ufuna ubulungiswa. Lo mndeni ovele ongazange wayikhola incazelo ngokushona kukaLuthuli yingakho uphoqe ukuba kwenziwe uphenyo kabusha. This day has finally come. It has been 57 years in the making. So one can imagine, particularly for the two surviving daughters who are 93 and 90 years
old respectively, that more than half of their lives they have lived not knowing exactly what happened to their father. I-ANC ithi lolu phenyo luzobeka ngokucacile ukuthi uLuthuli washona kanjani kanti abanye abaholi baleli qembu okuhlanganisa nomgqugquzeli waleli qembu KwaZulu-Natal uJeff Radebe kulindeleke ukuthi bethule ufakazi kulesicawu. It has been a long time coming, but here we are today for the first time in more than 57 years that the truth is coming out. As you heard, the opening statement from the main prosecutor, Mr. Dungia, clearly outlining that really this was an assassination of the president of the ANC, Chief Albert Luthuli, in 1967. Uphenyo luzoqhubeka kuze kube ngoNhlaba. Isicawu sophenyo obekufanele sihlalele udaba lokubulawa kwengumeli wamalungelo abantu Griffiths Mxenge sihlahliselwe uNhlangulana enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. uMxenge wabulawa ngekhathi zobandlululo ngo-1981 elokishini eMlazi lapho atholakala khona egwazwe amanxeba amaningi. Uphiko lwe-NPA luvuleke kabusha uphenyo ngenhloso yokwethula ubufakazi obusha ngokushona kukaMxenge. Lobelifushane kakhulu usuku lokuqala lwesicawu sophenyo mayelana nokubulawa kweshoshovu sezombusazwe uGriffiths Mxenge. Lokhu kungenxa yokuthi abanye ofakazi abebebiziwe bathe basafake isicelo sokuhlinzekwa ngabameli embuthweni wamaphoyisa. Labo ofakazi ababeqashwe uphiko lwamaphoyisa bathe basalinde isinqumo ngesicelo sabo sokuhlinzekwa ngabameli ukuze babe ingxenye yalesicawu. Umndeni wakwaMxenge uthi usukulungele ukuthola iqiniso ngokubulawa kwaleshoshovu sezombusazwe. So kungcono sazi ukuthi naba abantu abenza lento. So ngaloko ke nje yakhona kubhlungu angeke ngithini, but as abantu komele sazile. Abaholi be-ANC bebefikile ke nabo ukuzokwethamela lesicawu. Siyazi ukuthi abaphethe bobandlululo okwabantu ababekwazi ukufihla izinto bazenze ngendlela engeyona bese banikeza abantu isithombe kungesona. Namhlanje uma sothola iqiniso lokho kuzokwenza ukuthi umlando uqonde, okwesibili kuzokwenza ukuthi nomndeni ukwazi ukuthola ukuthi kube khona ukuvalwa kwalolu daba ngendlela efanele. Lolu daba kulindeleke ukuthi lubuyele enkantolo ngomhla ka-17 kuNhlangulana. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseMgungundlovu. Liphinde lahlehliswa icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. U-advocate Charles Mnisi nomele umsolo oqala umuzi Sibiya utshela inkantolo ukuthi akakulungela ukuqhubeka naleli icala kwamanje yize ebenikezwe inyanga ezimbili kuze ayilungiselele. Icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa lilokhu likhungethwe izinkinga njengoba u-advocate Charles Mnisi etshele inkantolo ukuthi wawuthatha kancane lo msebenzi obudingeka ukuthi awenze okuzilungiselela ukumela umsolo wokuqala umuzi Sibiya. I'm not ready, my lord, to proceed. I'm not ready, my lord. Otherwise, if I to come here and tell the court that I am ready, that will be an injustice to Mr. Sibiya. Ijaji lizwakalise ungenami lasola uMnisi ngokuhlukumeza lolu hlelo. You can't abuse the system and then rely on the fact that the Constitution says you have to have a fair trial. And state witnesses, yes, but Colonel Geninda, he's testified, I don't know for how long. Umbuso ke uthi awuphikisani nokuhlehliswa kwecala kodwa selidonse isikhathi eside. All that we can say, my lord, is that it's in the interest of justice that at some point this matter will have to continue. The deceased family, the society wants this matter at some point to be finalized. Ijaji litshele uMnisi ukuthi limnika isikhathi kuze kube uLwesibili lwesonto elizayo, kepha uMnisi wesabise ngokuthi uzohoxa ekumeleni umsolo wokuqala. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa selimemezele ukuthi kuzojutshwa lowo owabe yiphini likaNgqongqoshe wezemali uMcebisi Jonas ukuze ayomela uhulumeni wakuleli engxoxweni zokuqinisa ubudlelwane neMelika. Umcebisi Jonas owake waba yiphini likaNgqongqoshe wezemali ubonge uMengameli wezwe
Ngethuba anikwe lona wanxusa nezakhamuzi zakuleli ukuthi zinike ithimba elizojutshwa eMelika isikhathi. Ukuqoka kwakhe kuza ngesikhathi ke sibucayi njengoba bungebuhle neze ubudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika kanye neMelika. Ihhovisi likaMengameli wezwe lichaza ngezizathu ezenze uJonas waqokelwa umsebenzi wokuphemba ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili. This is an appointment that's aimed at accelerating the level of engagements between ourselves and the United States. The President has recognized the sense of urgency for us to work on enabling the resetting of the relationship between South Africa and the United States. One that is sufficiently skilled both on the political side and on the business side to try and get this intertwining framed correctly so that we do present an attractive proposition to the United States. Uqokwa nje umengameli waseMelika uDonald Trump ubesanda kumemezela ukuthi ngeke alibhade kuleli uma kusingathwa ingqungquthela izinhloko zombuso zamazwe angaphansi kwe-G20 nezobanjwa kuleli ngasekupheleni kwalenyanga. Bukela manje sasiqunjeke ngapha ngaseyitolo kanti ungabe sibuya sokuphathela udaba oluthi and only 105 criminals died. So which means criminals are at war with the citizens. Umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Nhlanhla Mkhwanazi uthi yize zehlile ibalo zobugebengu lonyaka wemali odlule akakagculiseki njengoba kubukeka sengathi inswelaboya zisazenzela umathanda. Sekubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi siqale ngokusemthethweni namhlanje inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isigcawu esiphenya ngokushona kalowo owabe umengameli we-ANC inkosi uAlbert Luthuli kanye nowabe ngummeli wamalungelo abantu uGriffiths Mxenge. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Lihlahliselwe umhlazi ngama-23 kwephezulu icala lowesifazane osolo ngokudubula abulale owesilisa ngaphakathi enkantolo yemantshi yaseWynberg eKapa ngesonto ledlule. Owesifazane oneminyaka engama-35 ubhekene necala lokubulala isigamekweni sokudubula esenzeke enkantolo yemantshi yaseWynberg ngesonto ledlule. Namhlanje uvele okokuqala kafushane ngaphambi kwenkantolo njengosolwa ngokucija itulo lokubulala. Uzophinda vele mhlazi ngama-23 kuyiphezulu. Ewe singavuma ubana uSherin Matthews eneminyaka engama-35 uvele kwinkundla yamatyala yaseWynberg namhlanje nalapho wajongene okwangoku nesithyolo sokubulala. Ityala lakhe liye limiselwa umhla wama-23 apha ku-April nalapho ke sicele uba malimiswe ukwenzela sikwazi ujonga i-information yakhe ukwenzela xa senza isicelo sebheli kwazi sizame ukufumana nezinye iinkcukacha malunga netyala. Amaphoyisa athi umsolo wesibili useboshiwe ngezinsolo zokubandakanyeka ecaleni lokubulala. Inkosazana le ibanjwe ngomgqibelo njengokuba ivela namhlanje kodwa uphando luyaqhuba. Ukhona umuntu ocholwe ngamapolisa investigating team ekseni nje obuzwayo ngamapolisa. And kukho abantu abane esithe saba identify ukuthi bayipati yesisehlo sehlileyo. Lesigameko sivuse imibuzo mayelana nokuphepha kwezinkantolo. Komishana wamaphoyisa esifundazweni iKwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi yize zehlile ibalo zobugebengu esifundazweni akakafika esigabeni sokugculiseka ngoba nje isekhona izenzo zobuntswelaboya. Isifundazwe iKwaZulu-Natal isahamba phambili kuleli ngamacala okubulala nawukudlwengula. Nokho enyangeni eziyishiyagalolunye ezedlule sehlile isibalo sababulawayo nabadlwengulwayo khona esifundazweni. Komishana wamaphoyisa uthi lokho kungenxa yemizamo yabakwaZidlodlo wabeseqinisekisa ukuthi muningi kodwa umsebenzi osabasalele. As a leader in the province, there are certain priorities that we've set up that we've agreed on. There are three of them. One is to make sure that we reduce crime and the level of crime must go down. That is one positive that we must get out of it. And the second one is to be accountable
for the implementation of policies and directives that government is giving us. And we can only evaluate that by seeing the audit outcomes. So once we get a clean audit as a department, then I will be comfortable. So we're not there yet. Umkhwanazi uthi bangaphezulu kweinkulungwane ezine abantu ababulewe esikhathini esingaphezulu kwenyanga eziyishiyagalolunye ezedlule. Uthi zabakwazidlodlo bebophe abantu abaningi akagculisekile ngesibalo sabagwetshiwe. This figure that I'm reporting, 4,278 people were killed in this province. 4,278 in 9 months. And only 105 criminals died. So which means criminals are at war with the citizens. Mkhwanazi zanga iphendula imibuzo ebimayelana nophenyo olubhekiswe kuye. Undunankulu wesifundazwe iGauteng uPanyaza Lesufi usebadonse ngendlebe labo abazobe bengosikhwili phambana noBhogo emgwaqeni yakuleli ngesikhathi sama holiday ephasika. Wathi uma nje bedlebeleka bazoyikhotha imbenge yomile. Kube nesiminyaminya emgwaqeni uthelawayo ku-N12 ngesikhathi inhlaka zokuphepha ipequlula kwaSani zifuna incwadi zokushayela kubashayeli ibheka nezimoto ukuthi isesimweni esifanele yini. The vehicle that one is driving, it has got, necessary documents. I'm referring to your license disc, your plate numbers, are fixed in the correct way. The driver as well, should have documentation. Abashayeli bathi abanankinga nokuthi bamisiwe. Inkinga abashaywa isikhathi njengoba iningi liphuthuma emsebenzini liyothewukela. I left home at 9 o'clock. My shift starts at 10, but I'm stuck here. Owengamele zemgwaqo esifundazweni uthi abezomthetho kumele benze isiqiniseko sokuthi laba benza okuphambene nomthetho omgwaqo bagcina ezikhindini emgwaqeni kungabi kwamachanca kwampunzi edlemini. Lawlessness, we can't afford it. People can be brave that, sizokubonisa, like we'll show you. It's wrong. Undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi uthi abashayeli abehlisa umoya emgwaqeni. Rage, because some people just get angry because someone didn't indicate, and they become angry and they want to repeat or to revenge. It doesn't work that way. Iphathimandla zesifundazwe inxusa abazobe beshayela amabanga amade abanye bethwela abagibeli ukuthi bangaphoqa ukuqhubeka nokushayela uma sebeze ukuthi sebekhathele bahlaba ikhefu bangaze babone ngemoto isiphaphalazi yonqubu zezinye imoto noma iphume emgwaqeni igcine yokhalakathela emaweni. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC. Kuzonqubuzana izinqunqulu zaseSoweto okuyiKaizer Chiefs kanye neOrlando Pirates enkundleni iMoses Mabhida mhla zi-10 ngenyanga ezayo emidlalweni wamanqamu weNedbank Cup. Njengamanje ke mbukela isixhumana nentatheli yezemidlalo lapha eSABC uMduduzi Ndlovu. Katsheni asikubingelele sikamukele indabeni simakhulu ngesikhathi sakho. Kuhlwile Galela kuhlwile bukele. Sibonile indlela abalandeli bamakhosi ke abajabule ngayo. Ucabanga nje ukuthi leli qembu lingakwazini ukuthi ke lisebenzise leli thuba lokuqeda indlala phela yeindebe esidonsa iminyaka e10. Seminyenti kakhulu iminyaka noxolo njengoba usho nje kepha ke injabulo nangabe kuphumelela licembu elikhulu njengeKaizer Chiefs ikatiwa kungabateki eNingizimu Afrika yonkana kusingilo licembu lelinebalandzeli labanyenti kakhulu nangabe kujabula lona kuye kuthiwe kujabula live lonke kubona ke sibonile nayito lebusuku ngoba ukuthi bakhone kwehlula iMamelodi Sundowns kumdlalo wayo ema-semifinal ubonile ke ukuthi live lonke nje bengazuthi angadi ukuthi iphakanyisiwe yini lenzebe vele noma kanjani kepha cha injabulo iyachichima kwamele ibasebenzise ke lefuba lekuthi butterfly Tulu kakhulu netimvangitabo ngoba ikakhulu nangabe kuphola neTulu iOrlando Pirates neKaizer Chiefs bacecisha abasebenzi kakhulu noma akukho lokunye into efune bakusho kuye kusuke kubo badlali ukuthi angeke ngehlulwe phela imbangi lephethe enkulu leti sitawubona khona enkundleni eMoses Mabhida mhla 10 ngaxolo. Ngakolunye ke uhlangothi phela iOrlando Pirates ibheke ukunqoba lendebe okwesithathu kulandelana. Ingabe nje ke athini noma me kanjani emathubayo?
lengita kusho noxolo lana lokunye lesita ukukhumbula kanye kanjalo nebabukele ukuthi umqeqeshi weOrlando Pirates Jose Waka Rivero ngumnyaka wakhe wesithathu futhi waqeqesha amakhepula lona kanti so ushido wasuyavalelisa ke licembu nakuphela isizini utawuthanza ke ukuthi avalelise ngekuthi aphamise lenzebe nakafika eNingizimu Afrika kumnyaka wakhe wokucala inzebe yakhe yesibili nakayiphakamisa lena inzebe yeNedbank lona Waka Rivero waphindze wayidefender eminyakeni ophelile nanyalo sikhuluma nje uya kumancamo lokho akavamisi kwendeka imvo lefana nalena ukuthi umceceshi ahole icembu ukuthi lifike kumancamo kumcuzelwana lofanako emahlandla lalandzelanako ngiko ngithi lo mdlalo silindile ukuthi kube umdlalo lo tawuba mnanzi noxolo lokunye umnanzi ngemidlalo weOrlando Pirates neKaizer Chiefs noxolo mhlathi nsafe enyangeni letako lamacembu lamabili atafuna itulo eFNB Stadium kutabe kungumdlalo weLeague Betway Premiership bese kuthi ngemgcibelo lolandzelako emva kwelanga lasikhombisa phindze bese bayafolana ke kumancamo kuyo iNedbank Cup silindele ukuthi kube khona lephuma nesikhuni isivutha emandini. Hayi siyabona khona Mduduzi ukuthi ke iyozala Nqomoni ngenyanga ezayo. Sibonge khulu ke ngesikhathi sakho. Umbukeli lo bekungumduduzi Ndlovu oyintatheli yezemidlalo lapha eSABC. Njengamanje ke umbukeli njeke qu eyitolo siyabuya emva komsuzwana. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sesisho sithi sikaze ngamafu ongena kakhulukazi lapha eWestern Cape balele kwesinye indawo esentshonalanga sisho sithi akuba ngamathuba athanda kuba makhulu mongena kwaZulu Natal uyongena phansi lapha eWestern Cape abe makhulu kakhulu lapha komarket sisho sithi makhulu ngokuphakathi koBloemfontein abe mancane mongena kwesinye indawo ezilapha entshonalanga eNorthwest uyongena lapha unqeme izitaba zasempumalanga la singalindela khona ukuthi kube umkhemezelo ebusuku namhlanje sihlabele phambili siyobheka ukusuku lekusasa sisho sithi ke isenjalo indaba lapha kwaZulu Natal lobe liguqubela usuku lonke zikhona lezi imvula ezizikhawu usuku lonke kusasa abe makhulu ngokuphakathi ke kodwa amathuba mongena kwelaseFristata uyongena eMpumalanga nalapha eMthatha mancane mongena eGqeberha liye ngikubalela mongena engxenyeni esentshonalanga sika ngamafu kodwa mongena kakhulukazi ogwini lapha ngaseningizimu sisho sithi South African Weather Service iyaskipha isiqoso sesigaba sesibili ebusuku ikakhulukazi osukwini lakusasa lapha ikakhulukazi enyakatho umntshonalanga yalapha koNorthern Cape zimvula ephelezela ukuduma ezingathanda kuba nomgozi uyongena kwaZulu Natal isigaba sesine semvula ezingathanda kuba namandla lapha ezingathanda kuba namadama emgwaqeni nokugcwala kwemfula sibe nokuqaphela kakhulu ke lapha kwaZulu Natal awubheke nje amazinga phansi ke bandi kakhulukazi endaweni ephakeme lapha eStern Cape uyongena koSutherland uyongena koCalvin kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha kwaPhindini siyongena kwaZulu Natal ngenxa yokuguqubala ngathanda ukuthi kube phakathi kuphole nje ebusuku banamhlanje endaweni ke ezingasogwini uyongena lapha eGauteng kodwa osukwini kusasa singakusho ngokungena mahloni okanye ngokungananazi ukuthi ke kuzobanda kuzo zonke indawo likubuza ukuthi umajazi mangaka maphakathi kwaZulu Natal uyongena kakhulukazi lapha eStern Cape kuyabanda endaweni ezingasogwini akufana entshonalanga nakhona lithande nje kuba phakathi uyongena lapho kwaPhindini ithanda baphakathi kuthi ukufudumala lapho koHamaskral koMamelodi sisho sithi nalapha eGauteng lingathanda nje ukufudumala kodwa liphole mongena lapha eMelo umvumele ngikusho unganamahloni ukuthi ke ngiyayidada indawo benobusuku obuhle. Mbukeli kusasa zikhona ke izindaba ngolimi lwesiXhosa thina nje ke sesithi nje ke khumu siphinde ke sibonane ngokuzayo nibe nosuku obuhle nisale kahle.